Ambu noma zifike kuwena noma zifika ngumuntu kuwena noma zifika ngothi unguJesu kuwena awuqaphela iBhayibheli uma amanyala abonwa nguDaniel endlini engcwele ofundayo makaqaphele maye kongafundi uzoqaphela ini uma engafundi shilo umntwana kaNkulunkulu la ukuthi kufanele sijwayelane nezwi mangithi kufanele sijwayelane nezwi ngiyazi ukuthi ukujwayela kukabili kukhona ukuthi into uyijwayele kodwa izijwayele kabi sasikhule sebancane mangabe omunye enza okunye ungijwayela kabi wena kodwa kufanele sijwayele kahle izwi likaNkulunkulu ngokuthi siqaphele ukuthi masilifunda siyakhuleka silifunde ngomoya kaNkulunkulu singalifundi ngenyama ngoba ngalo umuntu olifunda ngenyama ngaduka shone le baningi balishumayela badukile namhlanje kunamabandla amaningi kodwa izwi esilifundayo bonke kulamabandla bafunda lona iBhayibheli kodwa uzothola ukuthi omunye ukhuluma okuphambene nokumunye kwenziwa yini sibe sifunda iBhayibheli i-instruction ibe iqhamuka encwadini eyodwa inkinga ukuthi i-instruction iqhamuka kumoya othize yebo iBhayibheli lilodwa kodwa ubani onyenyezayo endleleni mangabe ufunda umehluko ke uba lapho uthi ngesikhathi ulifunda ukhuluma bani ngiyabonga babunelane ngokucacisana nokukhuluma indaba yomkhosi indlela umkhosi obaluleke ngayo angazi ukuthi ngingachaza kanjani kuyenzeka ongena emkhosini ube netarget noma nento oyikhulekelayo avele uNkulunkulu azokuphendula ngesinye isidingo obungasinakile esakho wena ubukhuleka ngokukamoya ukuthi akusize ngokukamoya uzithola usuthola impendulo yesidingo zalokhu kuphila bese uyamangala uthi kanti ubani kanti ufeza izwi lakhe kuMateyu 6:33 ukuthi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe abese ke khona konke lokhu esho kumhlaba akubalile engakafiki kulelo vesi kuzokwenezelwa nina yabona ke makuthiwa kuzokwenezelwa kusho ukuthi khona kade kukhona mhlamba hayi ngoba kade uswele but kuzoedwa kuediswa ukuthi wena ufunanga lezi zinto zomhlaba kodwa ufuneka okwasezulwini bese owasezulwini bese yaedwa lento wakwayenza uNkulunkulu kuSolomon wathi Solomon ela noma yini oyithandayo yazi noma yini ungathini wena hayi mhlawumbe ngingabali list ekubhela izinto zalokho kuphila ukuthi uSolomon wayesebheka iassignment yakhe ayinikezwe uNkulunkulu ukuthi unikezwe ubukhosi lokhosi ubusa phezulu kwabantwana bakaNkulunkulu wayibona le assignment yakhe ukuthi inzima akekho umuntu ongayenza iphumelele ngokwenyama nangokuhlakanipha kwakhe angikholwa futhi ukuthi khona wakhuluma kuSolomon wathi yabona noSolomon isidumbu angikholwa ukuthi khona wakhuluma lokho ubengazazi eyisidumbu kodwa waqonda ukuthi kunalokhu kuhlakanipha agcine yena uSolomon ethi ukuqala kokuhlakanipha kungokumesaba uJehova
kusho ukuthi wonke umuntu ongamesaba uNkulunkulu akakaqali nje ukuqala ukuhlakanipha. Ungamncoma wena uthi hey usibanibani unalokhu kwenza ukuthi nawe lokhu uhlakaniphile kodwa ngokwasezulwini isiphukuphuku sokugcina leso. Kodwa ukuhlakanipha kungukumesaba uNkulunkulu kuzona zonke insuku zokuphila kwakho. Yabona kuma unjalo ukuhlakanipha. uNkulunkulu ke yamthokozisa impendulo kaSolomon mangabe ethi inkosi ngubani ongakwazi ukuphatha laba bantu. Ngicela ungiphe ukuhlakanipha ukuthi ngikwazi ukuphatha isizwe sakho. Akashongo ukuthi ngicela ungiphe ukuhlakanipha ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe nama tricks. Ngikwazi ukuthi mangithi kungabekho ongabamba ukuhlakanipha kwami, kungabekho ongenza ukuthi nokuthi. Akacelanga ngisho nama riddles enzo uSamson. Ngokuhlakanipha ayenakho ngenxa yokuthi umoya kaNkulunkulu awukuyena. Ngoba kukhona ukuhlakanipha umuntu akuthola ngenxa nje yokuthi uNkulunkulu kuyena. Ongeke akuthole uNkulunkulu engekho kuyena. Wathi uNkulunkulu hayi uzokuthola lokho. And then in addition to that, ngoba ufuna okwasezulwini wena indlela yokuphatha abantu bakaNkulunkulu. In addition to that, ngizokunikeza nengcebo. Yabona uNkulunkulu ukuthi ngesikhathi ufuna kwakhe udela okwezwe. Ngaso sonke isikhathi yena uyenezezela. Mawudela nje. Yabona mangakwenzela isibonelo sika baba uStekeni abanye cishe bake bezwa ngayo. Baba uStekeni uqala ukushumayela ena 16 years. Niyezwa abantu abami? Niyezwa ingane zami? uNkulunkulu akanayo ilimit yeminyaka. Nawe mangabe uziavaila uNkulunkulu ngakusebenzisa. Jeremiah ukhulume naye abantu bena 17 years. David ukhethwe waba inkosi. Angazi ubengakanani. Bekhona inkosi yakwaIsrael iqalile ukubusa na 16 years. So uNkulunkulu akanayo ilimit angasebenzisa noma ubani. Wena nje kuphela avail yourself phambi kaNkulunkulu. Uziavaila kanjani kuNkulunkulu? Uzenza kanjani ukuthi uNkulunkulu abe nayo iaccess kuwena? Uphila ubungcwele. Ukhuleka uhlale endlini kaNkulunkulu. NjengoSamuel. Samuel wanikelelwa kuNkulunkulu. Wayohlala etempelini njengomnikelo ukuthi lo mntwana ngokaNkulunkulu. Nawe ke ungazinikela wena ngokwakho kuNkulunkulu uhlale etempelini likaMoya. Ehlezi lapho ekhona uEli. Lithi iBhayibheli ngalezo insuku izwi likaNkulunkulu laliyindlala liyimvela kancane. uNkulunkulu wakhetha ukukhuluma nalo number 1 osethempelini. Number 2 unikeliwe uNkulunkulu. Uhlezi endlini kaNkulunkulu. So ileyo ndlela ke yokuziavaila kuNkulunkulu. Ukuthi akusebenzise noma ngabe ungakanani. Noma ngabe umdala noma ngabe umncane. UMose yena ubizwe ena 8 years kwayilapho ebizwa. uCaleb ena 40 noma 43 wabizelwe ekuthenini makahambo abe umunye wabantu abayohlola izwe laseKenani. Sebefikile eKenani esena 8 years uCaleb esemdala wabuyela kuJoshua wathi Joshua nginesethembiso sendawo ngicabanga yaseHebron. Wathi nikeze lentaba mina njengoba ngina 8 years ngizoyolwa nalesi sizwe salaphana ngisahlule ngoJehova hayi ngawamandla. Ngoba lamandla enginawo njengamanje yilawo engakunalo ngisawuhlola izwe laseKenani. So kuNkulunkulu akukho bamncane
akugugwa futhi akukho ukuthi uthi ngigugile awunakho ukuzilamulela ukuthi hayi mina sengimdala ngeke ngisakwazi ukusebenzela uma ngabe uKhaleb wasuka yona wathi hey njengoba ngino 8 nje ngiye mhlawumbe ungakuzo kaSimosa ukuthi yena cha wayithunywa ukuthi kwakuthiwa makobizile kodwa yena uKhaleb wayisukela yena wathi lamandla enganginawo 40 years ago ngisenawo njengamanje nginikeze imvume ngoba ngumholi wami bahamba naye beyohlola lelizwe wathi kodwa nginikeze imvume ngiyolona leza iqhwaga lapha kulenda kwakunenzalo kaAkha lenzalo enza ukuthi lezi inhlolo eziwu10 zithi mazibona lenzalo kaAkha zithi yabona ke thina simpundatshana leyo nto ke yabaxabanisa yabona lithi iBhayibheli kukhona abantu abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bewaphika amandla akhe bakhona abantu abanjalo nasebandleni njengoba ebandleni lasekuqaleni lalingu-Israyeli babenjalo bakhethwa ukukhethwa izikhulu la zezizwe zakwa-Israyeli ziwu-12 kwakhethwa kuleso naleso sizwe from 12 tribes labantu abakhethwa ngicabanga ukuthi kwakhethwa abantu ababebonakala ukuthi yabona mombuka lo muntu uyamsaba uNkulunkulu bebe nesimo sokumsaba uNkulunkulu kodwa hamba niyohlola lelizwe kodwa babuya bephika amandla kaNkulunkulu ngokuthi bathi bayimpundatshana bathi ngeke balidle lelizwe kanti ubani othe bayodla lelizwe kusuke kubona noma kusuke uNkulunkulu mabe khuluma lenkulumo ngamanye amazwi babephika amandla kaNkulunkulu babethi kahle kahle uNkulunkulu akanawo amandla okuyosifaka kulelizwe bethe uzosifaka kulona yilento babeyisho babemthuka uNkulunkulu babethi uNkulunkulu akanamandla uma mzalwane ungabaza into oyaziyo ukuthi isho uNkulunkulu kuwe kusho ukuthi yawaphika amandla akhe kusho ukuthi awumanzi lithi iBhayibheli akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa uma umphika uNkulunkulu kuzokwenza lokho ukuthi ufathuze endaweni eyodwa nje ungafiki la kufanele ngabe uyakhona ngoba awukholwa ngoba uphika amandla kaNkulunkulu ngoba uthi wena uNkulunkulu awumazi kunomunye uNkulunkulu omaziyo ongenawo amandla lo thina esimaziyo onamandla wena umazi na uhambe naye ungabaza izinto azikhulume kuwena wayisho ngabo uNkulunkulu ukuthi makuyohlolwa lapha wayengasho ngoba nakho ecabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi angabi nawo amandla okungena wenza ngabom futhi uNkulunkulu ukuthi ube stuck kule nkinga o stuck kuyo ufuna ukubona ukuthi umfuzile yini ubaba uAbraham baba ukholo elithi iBhayibheli walungisiswa ngokukholo ukuze kubonakale ukukholwa kwakhe kwabiza ukuthi izinto zakhe mazidileke azingasheshi izinto zakhe ukuze kubonakale ukukholwa kwakhe bese mase kubonakele alungisiswe phambi kwaNkulunkulu abonakale ngumuntu olungileyo awuthandi yini ukubonakala umuntu olungileyo phambi kwaNkulunkulu ayike sengikhuluma into eziningi ebengaqondile ukuya kuzona elasivala amehlo singakafundi izwi namhlanje siyothola incwadi kaJohn 17 siyakhothama kuwe dali wezulu nomhlaba siyakhothama kuwe wena wabonakala kuJohane uhlezi esihlalweni sobukhosi Nkosi elithi izwi lakho ubuso bakho babalekelwa izulu nomhlaba izulu nomhlaba alibangi kusatholelwa indawo ngoba wena ohlezi esihlabeni sakho sobukhosi wahlala ngingazi inkosi ukuthi lesi sihlalo sobukhosi besikuphi
ngoba uthe izulu isihlalo sakho sobukhosi kodwa sizwe ukuthi izulu nomhlaba bakubalekela ubuso bakho. Impela Nkosi umkhulu uyamangalisa nezindlela zakho zingeqondwe umuntu. Uphakeme Nkosi, ungcwele, ungcwele, ungcwele. Ungcwele Jehova Sebawothi, ungcwele. Siyabonga mnini mandla wonke. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo kuba nenhlanhla engaka. Yokuthi Nkosi sisondele kuwe. Yokuthi Nkosi sizozwa izwi lakho. Abanye Nkosi basesihlogweni manje bayafisa ukulizwa izwi lakho kodwa ithuba abalisebenzisanga. Baba thona amandla ngiyacela ukuthi usisize. Yilona lo Nkosi yasebenzise lethuba namhlanje. Shilo Nkosi encwadini yamaHebheru sahluko 4 sahluko 3 wathi namuhla uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi likhune inhliziyo zenu njengakwenza kwabo eMeriba ekunukuleni kwabo lapho bezenza likhuni inhliziyo zabo. Baba tho ingcwele ngikhulekela ilona lo khona phakathi kwethu kule ndawo. Ilona lo lizwa izwi lakho Nkosi ukuthi angayenzi likhuni inhliziyo yakhe. Angakucunuli uNkulunkulu othona umusa ngokwenza likhuni inhliziyo yakhe. Ngiyacela mdali wezulu nomhlaba mnikazi wokuphila ukuthi uthinte yileyo naleyo inhliziyo Nkosi. Uvundulule Nkosi ukungcola. Ukhiphe uNkulunkulu othona amandla siculile. Sathi Nkosi ekhaya laphezulu ngeke kungene nokodwa ukungcola. Akungena nanto eyodwa engcolileyo. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi usihlambulule ngezwi lakho. Ngiyakhuleka mdali wezulu nomhlaba ukuthi ulehlise izwi lakho lingumlilo. Ulehlise linamandla lingamandla uNkulunkulu otho ingcwele. Malidabule inhliziyo yethu, idabule inhliziyo yalona lo uNkulunkulu otho ingcwele. Baba uthenele ibukhali kunezo zonke izintembe esikanhlangothi zombili. Ngiyacela uNkulunkulu otho namandla ukuthi ulehlise lingumlilo. Ngiyacela ukuthi ulehlise linguwe Nkosi yamakhosi liqale kimi. Ngiyakhuleka mdali wezulu nomhlaba ukuthi lisikhulule emathuneni, lisikhiphe emathuneni. Lisiphilise Nkosi sibe nokuphila okungaphakade. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ivangeli ngokuthi kaJohane sizoqala ku verse number 11 14 21 kuya 23. Uma siqala lapha ku number 11 kuthiwa noma ke isihloko sakhona ngingakafundi sizokhuluma ngobunye kubazalwane. Ubunye kubazalwane. Mhlambe ke sizoke sichaza ukuthi kwalona igama leli lokuthi umzalwane ichaza ma lithi iBhayibheli noma kuthiwa singabazalwane kusho ukuthi sizelwe kodwa futhi siphinde sazalwa ngokwesibili. Lapha nokuJohn 1 verse number 12 kuthiwa labo abamamukelayo uJesu angivele ngifunde ukuze ngisikhothe kahle. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Labo abakholwa egameni lakhe baphiwe amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kanjani? Verse number 13. Abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Lapha ku chapter 3 verse 3 Jesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe
Uma umuntu engazalwa ngokusha angewubone umbuso kaNkulunkulu. 5. Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. So ke livela lapho ke igama lokuthi kuthiwe singabazalwane, sizelwe nguNkulunkulu, and uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo. uNkulunkulu ungumlilo, yikho enza izikhonzi zakhe zibe ilangabi lomlilo. uNkulunkulu ungumoya, akasiyona inyama. So yikho ke iBhayibheli lithi uma safa kanye noKristu, njengoba uNkulunkulu engesiyona inyama, kusho ukuthi nomzalwane uyafa noKristu. Bese lithi ke sifihlwe uKristu Jesu engakwesokunene sikaNkulunkulu Baba. Ngobani? Sesingumoya. Yikho ke sihlezi kuyena ngomoya ngoba sizelwe kabusha. Igama ke lelo lokuthi umuntu ungumzalwane. Ake sifundeke laphana ku verse number 11. Angisekho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe, Baba ongcwele. Bagcine egameni lakho labo ongiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Ukuze babe munye njengathi. Number 14. Mina ngibanikile izwi lakho. Izwe labazonda. Ngokuba bengesibo abezwe, njengalokhu nami angisiye owezwe. Verse number 14. Bese siya ku verse number 21. Ukuba bonke babe munye. 1. Njengalokhu wena Baba ukimi, nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina. Ngase kubambisisekile ukuthi ukuba nabo babe kithina. Sisa understand indaba yabaseKolosi ukuthi thina sifihlwe kuKristu, uJesu yena ekuNkulunkulu. Lapho kuthiwani ke nabo babe munye babe kithina. So fanele sibe senkosini uJesu, sibe kuNkulunkulu. Yilokho ke yakhulekela la inkosi uJesu, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. 22. Nenkazimulo ongiphe yona ngiphile bona, ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. 23. Mina kubona, nawe kimina, ukuba bapheleliswe ebunyeni, ukuze izwe lazi ukuba wena ungithumile. Wabathanda njengalokhu ungithandile. Indlela uNkulunkulu esithande ngayo, it's exactly the same way ethande ngayo uKristu. Uyazibona kodwa uthandwa kangakanani? uNkulunkulu kusho ukuthi kahle kahle uNkulunkulu mayesithanda njengalokhu ethande uKristu, and uKristu uNkulunkulu yena enguNkulunkulu othema edala umuntu. La ufike wazidala izinto, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi makube khona lokho, wathi kodwa mase kufikwa kumuntu lapha kuGenesis 1:23, mase kufikwa ekudalweni komuntu, ayalisho iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu wathi wayesebakhona umuntu. Cha, lithi iBhayibheli waqala uNkulunkulu wakhuluma naye, wathi masakhe umuntu abe ngumfanekiso wethu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu 1, uNkulunkulu. Yabona makuthiwa God, not gods.
God, one God. Uthini uNkulunkulu yena eyedwa masakhe umuntu. Lo masakhe uchaza thina masakhe umuntu. Kusho ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu uBaba, unguNkulunkulu indodana inkosi uJesu, abe nguNkulunkulu umoya ongcwele. So makabe ngumfanekiso wethu umuntu. Kusho ukuthi umuntu kufanele afane noNkulunkulu, afane noJesu inkosi, aphinde afane nomoya ongcwele, ngoba uthi makabe ngumfanekiso wethu, hayi ukuthi akabe ngumfanekiso womunye wethu, cha, akabe ngumfanekiso wethu. Bese la inkosi uJesu ithi-ke, ngale ndlela wena uNkulunkulu ongithande ngayo ubathandile nawe. Bazalwane, sithandiwe ezulwini, sithandiwe exact same way. And inkosi uJesu mayifike emhlabeni ifike ngomoya ongcwele ukubonisa ukuthi uNkulunkulu usithande exact same way. Inkosi uJesu mayibuyele ezulwini isishiya nomoya ongcwele, izoshiya umoya ongcwele, ngoba kufanele ubukhona bukaNkulunkulu buhlale kithi ukuze sihlale sinjengoNkulunkulu. Ngoba ngeke sikwazi ukuba njengoNkulunkulu simfuze uma ubukhona bukaNkulunkulu bungekho kithi. Yikho ke simdinga umoya ongcwele. Sisakhuluma ke ngobunye, ake ngisho ke iphuzu lokuqala. Ngaphandle kobunye kunezinto okungeke zenzeke. Ngaphandle kobunye kunezinto okungeke zenzeke. Siyabdinga ubunye njengalokhu inkosi uJesu ibimunye noNkulunkulu, ukuze kube nezinto ezizokwenzeka. Uma sibheka lapha incwadi yezenzo sahluko number 4, Acts chapter 4. Sibheke lapha verse number 24. Lithi bonke sebezwile baphakamisa izwi uNkulunkulu nganhliziyonye. Yabona lobunye, bonke baphakamisa izwi kuNkulunkulu nganhliziyonye, bathi khona lento abayisho nganhliziyonye. Somandla, wena owenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho. Verse number 31. Kwathi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo lapho bebebuthene khona, bagcwaliswa bonke ngumoya ongcwele, bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. So babenhliziyonye laba bantu, bakhuleka kuNkulunkulu benhliziyonye. 1, baningi ebandleni, kodwa ukukhuleka kwabo lisitshela iBhayibheli ukuthi inhliziyo yabo yayinye. And uNkulunkulu mayekhuluma ngoDavid uthi ngimtholile wenhliziyo yami. So ikhona indaba inenhliziyo. Bese lithi iBhayibheli inhliziyo imbi futhi ingumkhohlisi. Ngubani ongayazi na? But la inhliziyo yabo kuyacaca ukuthi yayisiguquliwe yaba into eyodwa. Kodwa futhi lapha kuJohn 17 indlela akhuleka ngayo uJesu inkosi yamakhosi uyasivezela la. Yabona mangaba ukhulekela into, uyikhulekela into ngoba awunawo amandla okuyenza. Ngamanye amazwi lento ikhuni
kunalokhu wena ongakwazi ukwenza. Yabona nje ngeke ukhulekele ukuthi ngisacela ukuyozikhulula endlini encane ngoba unawo amandla okuya khona. Ngaphandle uma ungasenawo amandla okuya khona uzokhuleka lo mkhuleko. Kunezinto esingazikhulekeli ngoba sinawo amandla okuzenza zenzeke. Kodwa leyo ngenawo amandla khona kusho ukuthi i-challenge leyo. Kusho ukuthi leyo nto leyo ayizenzekeli, it does not happen automatically. You need a divine power for it to happen. So nakuyona inkosi uJesu uyaqonda ukuthi thina njengabantwana bakaNkulunkulu singeze sabamunye ngaphandle kokuthi yona uqobo lwayo isikhulekele, ngoba yona ilungile phambi kaNkulunkulu. Lo mkhuleko wayo waphendulwa. Kodwa futhi nathi kuyasibiza ukuthi sokhuleke lo mkhuleko. Ngoba kubalekile ukuthi sibe munye sibe enhliziyonye ngoba kunezinto uNkulunkulu angeke azenze singekho munye. Yabona uAnaniya lithi iBhayibheli wayelungile, abela bampofu ekhuleka njalo njalo, kodwa kunento engazange yenzeke. Until kufike uPetru abashumeze izwi, balalele izwi, bakholwe ukuthi livela kuNkulunkulu. Mase shumayelile uPetru behlelwa ngumoya ongcwele. Kusho ukuthi leli lizwi leli labazala bonke ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labenza babanhliziyonye, bathi sebelizwile izwi likaNkulunkulu wehla umoya ongcwele ozohlala kubantu bonke ababesendlini behlelwa ngumoya ongcwele. Nalaba bakhuleka. So lapha uPetru washumayela wehla umoya ongcwele, kodwa laba bakhuleka benhliziyonye. Kusho ukuthi ukukhuleka kwabo ngoba babenhliziyonye kwenza ukuthi yena umoya ongcwele wehlela phezu kwabo bonke. Ngobani? Benhliziyonye. Leyo nto ke lize lithi iBhayibheli uma uqhubeka nendaba, angisazi ufunde khona la encwadini yezenzo, baba munye baze banikela kwangabikho oswelayo. Yabona lento eyenza ukuthi kungabikho oswelayo, akusikho ukuthi ngoba labantu babezelwe benobubele kungabantu abathanda abanye abantu, cha. Kodwa kuphendukeni kwabo baba inhliziyonye, lobunye babo babukhona ngenxa ukuthi kubona bonke bahlatshwa yizwi likaNkulunkulu. Ukuba sezwini likaNkulunkulu labahlaba ngoba lilodwa izwi likaNkulunkulu, kusho ukuthi izwi likaNkulunkulu malifike kuthinte wena nawe ngoba lilodwa sizoqoqana sonke ngokweinhliziyo zethu sibe kuleli izwi, bese ke sibe munye. Simunye ngoba sonke siye sahlala ezwini, kanti akanakuziphika uNkulunkulu, ungulizwi inkosi uJesu. So ubunye bethu ukuze kwenzeke kube impumelelo kubiza ukuthi yilowo nalowo ahlala ezwini likaNkulunkulu ngoba lilodwa nje. Yabona masingahlala ezwini likaNkulunkulu sonke, it's impossible ukuthi kungaba ne-disunity. And uNkulunkulu akasebenzi nge-disunity. Akasebenzi uNkulunkulu uma ngabantu bengakwazi ukuthi babambisane babe enhliziyonye babandawonye. Ngokubandawonye kungesweli umuntu, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenezela izinkulungwane zabantu enkonzweni lagcwala ibandla, ngoba wayesazi ukuthi uNkulunkulu angeke kufike umuntu umzalwane azomlethe ebandleni bese ayakhohliseka, bese kanti wena noma mina ngizofika ngimkhohlisele usibanibani awungena esikhobweni ngenxa yakhe. Kodwa uyazi sonke izinto eyodwa. Uyazi ukuthi mayifika ekhuluma nosibanibani nangu uNtombela, uzofika lo muntu afumana ukuphila. Nangu uMama Muruti
mayifika kuyena lo mzalwane ekhuluma naye uzofike afumane ukuphila. Yini ke ezodala uNkulunkulu ukuthi angabaletha abantu? Uzobaletha abantu uNkulunkulu ngoba abantu besezwini likaNkulunkulu benhliziyo. Kodwa make ebandleni kwaba nabantu abadonsela emuva inkinga lento siyithola lapha kuJoshua 7. Bayahamba bayolwa neAyi izwe elincane sebehlolile bathothi elincane bathi hayi uyabona Gideon ungathuma nje amasosha ambalwa laphana labantu abayilutho sekukwenza nje ukuthi sesibachithile ukuthi siyolwa nabo kahle kahle lempi lena ngendlela esibuke ngayo sinqobile singakafiki kuyo. Hayi bahamba mabefika laphana bachithwa behluleka wakhala uJoshua uNkulunkulu wathi usiletheleni la ukuba sizochithwa yilaba bantu. Wathi uNkulunkulu no, ingoba nonile khona isono phakathi kwenu and mina ngamsani nesono kuleya mpilo ekade nihamba kukhona onile phakathi kwenu ngikwazi ukuhamba nani kukhona onile ngenxa ukuthi uAkhan udale idisunity kwase kushaye kumsebenzi kaNkulunkulu ukufa abantu. Yikho ke inkosi uJesu ikhuleka la ikhulekela ukuthi ibandla likaNkulunkulu libe mu andithi laba bantu abayibandla likaNkulunkulu akusibona bezwe njengalokhu izwe lingamazanga yena esemhlabeni kanjalo nathi izwe ngeke lisiqonde. Ngisho usukhala ngisho usuthanda ukhala inyembezi izwe ngeke liqonde. Ngisho nezihlobo zakho ngeke zikunderstand. Empeleni kahle kahle into eshayisanayo la imimoya. Le moya yombili okaNkulunkulu nokaSathana kuhlangana. Uyabona iDeni insimi eyatshalwa nguNkulunkulu. So indawo eyayinobungcwele. And uNkulunkulu uhlala kumuntu ogcine izwi lakhe. Mawuhlulwa ukugcina izwi likaNkulunkulu uyamxosha uNkulunkulu. uAdam noEva behluleka ukugcina izwi likaNkulunkulu. Yazi intoni yini enzeke sune zibehluleka isinyathelo sokuqala basenza kusuka endaweni kaNkulunkulu bebekuyona. Ngoba uNkulunkulu uhlala kumuntu mangaba izwi lakhe lihlala kumuntu. Umuntu uhlala kuNkulunkulu ngokuthi agcine izwi likaNkulunkulu. Once laphuma izwi likaNkulunkulu kungena iphimbo likaSathane bese iphimbo likaSathane lithi phuma phakathi kwabazalwane. Aliyakhipha. Angani kwenzeka lokho kuJuda Iscariot. Lithi iBhayibheli uSathane esengenile enhlizweni yakhe uJuda Iscariot waphuma phakathi kwabazalwane. Njengo Adam noEva baphuma ensimini yaseEden. La kwakhona uNkulunkulu. Naye ke uJuda Iscariot waphuma endaweni yesidlo. Waphuma eseliphuzile wine. Esesidlile isinto. Waphuma waya kulabo ababuswa noma abanomoya walo osengene kuyena. Ohlanganyela nawo bayidingida indaba yabo ukuthi bazoketula kanjani umbuso ngoba njalo uSathane mangabe sengenile kumuntu uyangena ukuze amsebenzise ukuzama ukubhidliza umbuso kaNkulunkulu. Sathane wangena kuEva wasiyamsebenzisa uSathane ukuthi makahambe ayoshumayeza ubani uAdam. NoJuda Iscariot waphuma wathi okay nanzi indlela azotholwa ngayo mangaba nimfuna ngoba kade nimfuna vele nifuna amacebo
kanti akazi ukuthi vele kuyicebo likaNkulunkulu ukuthi makwenzeke ngoba kulotshiwe. Kwakungeke kungenzeki naye uJudas Iscariot ngeshwa lakhe ayikho into ayengayenza ukuthi avimbe lonke. Ayikho into ayengayenza. Kunabantu ke nawe abazokulinga and ayikho into abangayenza ngaphandle kokuthi bakulinge ngoba kulotshiwe ukuthi izilingo kumele zibe khona kodwa maye kulo wesivela ngayo. Yikho noJudas Iscariot inkosi uJesu iyamdabukela. Wonke umuntu ozokulinga lo muntu ungumuntu wokudatshukela kodwa mhlambe wena ulwa naye. Cha, akusiyena umuntu lo ukuthi ulwe naye. Akusiyena umuntu lo ukuthi umbuke ngamanyama, umuntu okumdabukela. Umuntu ukuthi umkhulekele lo. Umzwe. Ngeshwa ke abanye babo vele abakhethiwe bangabezwe bayohlala bengabezwe koze udlula izulu nomhlaba. Isho kanjalo ke inkosi uJesu laphayana kuMateyu 12:25 ithi umuzi ohlukene phambili ake ngifunde. Kepha uJesu ezazi izinto zabo wathi kubo, yilo nalo mbuso owahlukene wodwa uyachitheka, nalowo muzi nokuba indlu ehlukene yodwa ingene. Yabona umbuso nje ohlukene wodwa, lo mbuso uzochitheka, ngeke uze ume. Ngisala ngene ekhaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova yabonela uSathane walwa ngendlela emangasayo. Ngeshwa lami benginabefundisi ababili. Ngathola mase ngene entabeni indlu kaJehova, okay kulabafundisi kune division. Ngiyayibona ngumzalwane. Yangihlupha lento. Nalo ngifake ekhaya lezwi, ngaye sengibona idivision futhi naye futhi nobaba umpastor. Yangihlupha lento. Ngakhuleka. Ngangena emkhosini ngakhuleka. Ngaba nephupho. Ngoba uNkulunkulu uyaziveza izinto mangabe usemkhulekweni. Ngaphupha ekhaya la ngizalwa khona. Ngibona indlu iyodwa. Kodwa kune side eli1 elenziwe ngoFacebook. Elilandelayo lenziwe ngama blocks. Elesithathu lenziwe ngezidini zodaka. Ngithi mina ephusheni yabona lendlu understand ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi isamile kuze kube manje. Ngoba makufika imvula nesithotho nezivunguvungu izofika ishaye leside lodaka. Leside lodaka lizokwenza libe weak leside lama blocks. Kushayeke leli lama blocks. Leli lama blocks nalo lizokwenza no face brick abe weak ashayeke na. So lezi zinto ihlangana understand lendlu kuze kube manje kwenzeka kanjani ukuthi ngabe samini. And ngoba ne division ngendlela emangalisayo. Ngayi understand na. Ngasithatha isinqumo. Ngabona ukuthi okay njengamanje sengicacisele ngizokwenza njani. Ngoba nendlu ehlukene phakathi ingeme isho kanjani inkosi. Lendlu engayibona ehlukene phakathi engeke izikwazi ukuba. Fanele kwakhiwe ngendlela eyodwa ngendlela efanayo ukuze le ndlu ibe stable kube ne foundation egqilile eyakhelwe edwaleni. And uFacebook wenziwe waqina kube ngathi idwala. Ezela ukuthi le ndlu ingadiliki. Izilinga enziwe umfanekiso inkosi uJesu ukuthi umuntu olizwayo izwi alenze ufaniswa nendoda ehlakaniphile. Eyakhumuzo wayo phezulu kwedwala.
Kwenza lokho ukuthi noma kungafika ivunguvungu, kufika ithotho, kufike lokhu nalokho, emile lendlu ayindawo ayinyakazi. uJobeke lo. Siyabadinga oJobe namhlanje. Abantu ekuzothi noma kufika ivunguvungu ngapha nangapha, kuvela ukuthi lendlu le imiselwe edwaleni eliyinkosi yethu Jesu Kristu, umzalwane onganyakaziswa. Noma izivunguvungu zivuka endlini kwakhe, noma zivuka kubo, noma zivuka emsebenzini, noma zivuka esikoleni, noma zivuka emphakathini, noma sezivuka enkonzweni, umzalwane amen, ngoba izwi likaNkulunkulu lihlala kuye abe eseyalenza. Lokho ke kuzokwenza ukuthi sibe munye. Masimunye sizoba munye noNkulunkulu, ngoba ngithe eqaleni abantwana bakaNkulunkulu bazalwe nguNkulunkulu ngenxa ukuthi bemamukele uJesu wangena khona. So ngamanye amazwi singumndeni wasezulwini. Yikho inkosi uJesu ithi masithandaza akungagcini ngokuthi sithi uNkulunkulu wethu, kodwa asithi baba wethu osezulwini. Futhi siwumndeni la. So makuthiwa masibe munye, kusho ukuthi lo mndeni lo mawube munye wonke. Ungavumi ukuthi uSathane akhiphe kulo mndeni wasezulwini. Ungavumi ukuphuma ezulwini. Ungathi usufikile ezulwini uphinde ubuyele phansi futhi. Sala usuhlala nje lapha ezulwini. Jesu Kristu inkosi. Nasithanda. Siyathoba Baba wethu. Siyathoba Baba wethu. Siyathoba mndimandla. Nkosi Jesu, nami ngikhuleka lo mkhuleko Nkosi. Ngiyacela ukuthi usenze sibe moya munye. Usenze sibe inhliziyonye. Usenze uNkulunkulu othongcwele kube yilona lo afuna ubuso bakho ngokujula, ukuze Nkosi siphile ebunyeni bakho, ukuze Nkosi sikwazi ukumbona omubi phakathi kwethu aphume. Ngenxa ukuthi ibandla laseJerusalema lalimunye Nkosi lekwenza lokhu ukuthi uAnaniya noSafira bangakwazi ukuzofaka inkohliso ebandleni lakho. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi uyichithe inkohliso ebandleni lakho. Ushilo Nkosi mawukhuluma ngoJuda wathi ungcono uIsrayeli ohlehlayo kunoJuda okhohlisayo, ngoba Nkosi uyayizonda inkohliso. Ngiyacela Nkosi ukuthi usisize kusukela namhlanje Nkosi kungabi khona yedwa ozophila impilo yenkohliso, kodwa yilona lo muntu Nkosi aphile impilo egenuine, aziveze Nkosi phambi kobuso bakho ukuthi ungubani. Khona wena Nkosi uyakwazi ukuthi umvezele. Nkosi uPetru esivumeni swakhe ekuvuma Nkosi Jesu wathi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Wayusuyamvuma, wasuyasho nawe Nkosi Jesu wathi ngithi kuwe wena unguPetru, kuleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Baba thongcwele, impela wamthuma uPetru ezizweni ukuthi Nkosi wakhe ibandla lakho. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi ibandla lakho liqalile uqhubeke ukwenza umsebenzi, kube yilona lo uNkulunkulu othongcwele ahlale edwaleni elinguwe, ukuze Nkosi abe ingxenye yebandla lakho, ukuze Nkosi sibe munye. Uthena Nkosi Jesu izwe liyakwazi
ukuthi uNkulunkulu uBaba ukuthumile uma simunye nezwe liyakwazi Nkosi ukuthi uthunyiwe kithi nokuthi Nkosi wena uzilezweni. Ngakho ke Nkosi ngiyakhuleka ukuthi usenze sibe munye Nkosi ukuze izwe liqonde indaba yakho, liqonde imfihlakalo yezulu. Baba thona amandla ngiyacela ukuthi uqinise yileyo naloyo Nkosi olizwile izwi lakho namhlanje ukuthi Nkosi lingabe lisasuka kuye, ukuthi Nkosi sigijime singabe sisabheke emuva, iJerusalema lihlale ezinhlizweni zethu singabheke emuva njengomkaloti yena owabheke emuva waphenduka insika kaSawuli. Akabange salithola ithuba lokuphenduka ngoba wabheke emuva. Silekelele uNkulunkulu othongcwele ukuthi singabe sisabheke emuva, singavumi ukuba sibe njengomkaloti. Shilo Nkosi kuLuka 17:32 ukuthi asikhumbule umkaloti. Silekelele mina amandla wonke, silekelele moyeni. Siqinise ekukholweni kwethu Nkosi, siyacela ukuthi wandise ukukholwa kwethu. Ngoba Nkosi awumfuni umuntu ongabazayo. Nalowo Nkosi ekade ngabaza, ngiyakhuleka Nkosi ukuthi asivume leso sono. Azidele uNkulunkulu othongcwele akholwe nguwe, ahambe Nkosi eqinisweni elinguwe. Azalungisiswe njengoAbrahama owalungisiswa ngokukholwa. Ngiyakhuleka ke Nkosi yamakhosi ukuthi njengalokho wadeclare Nkosi yamakhosi kuZakewu uthi namuhla insindiso ifikile endlini yakho. Ngikhulekela Nkosi yamakhosi ukuthi kube lona namhlanje insindiso ifike endlini yakhe, asindiswe yena nendlu yakhe. Ngikhuleka Nkosi ngenxa yegama lakho Nkosi Jesu. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Amen.